Angibingelele enhla nasezansi kwelikaMthaniya. Bafowethu lana kunento engibhekene nayo engingazi ukuthi ngingayisolva kanjani or ngingamisa kanjani. Manje ngifuna ukuthi uma ngaba nginendlalela lolu lolu ningibonise ukuthi isimo mangaba sikanje siye simiswe kanjani. Okusho ukuthi bafowethu mina ngaba nonkosikazi. Kodwa ke izinto zange ziphethe kahle phakathi wethu sobabili. Uma ngaba ngaliqala nje ekuqaleni lolu daba, okusho ukuthi njenganomuntu osebenzayo, nginomuzi, nginezingane naye unkosikazi ezintathu. Ngathola ke amahlebezi ukuthi umngami kukhona umuntu osonokungibambela ozenza mina kwami. Ngimane ke ngiwaziba lamahlebezi ngizitshela ukuthi hayi abantu abafisa uchitha umuzi lo wami. Kodwa ngathi mangaba sengizwa ngumuntu wesibili kwayima la ngiyithathela kuphezulu lento le. Ngoba babesho ukuthi yazi kunendoda ebonakalayo emzini wakho njalo ngolwesihlanu. Ayi ngayifakela amehlo lento le. Ngalinda njengoba nje ngisendaweni eqhele kakhulu nasedolobheni la ngakithi nengaphasi kwalo. Okwathi mangaba kuLwesihlanu ekuseni zizobheka nje emini isikhathi, ngacabanga nganquma ukuthi cha ake ngihambe ngiye ekhaya. Ke ngibone ukuthi lento lena efikelela ezindlebeni zami nesishiwa abantu abahlukene ngabe iqiniso elingakanani. Ngafika ke ekhaya. Mangifika nje ngafika sokulethi kuyisikhathi zabo-9 ngoba ngathi mangifika edrobheni la ngakithi ngaqala endaweni yokucisha ukoma. Ngizama ukuthi ngihambise isikhathi ngingafiki kusakhanya futhi ngingafiki kusahleliwe. Funa ngifike lapho sengazi ukuthi izingane zami sezilele, wonke umuntu usesekamereni lakhe. Hayi ke ngihambe ke ngifike kwami nengathi mangifika kwami mangaba nje nginokha ngiphusha isivalo ngathola ukuthi isivalo sase-dining room okuyi-main door asivaliwe. Hayi ngingene mese ngiyobheka phayana ekamereni lami. Uma ngaba ngithi ngiyathola nangu owayenkosikazi wami nayi indoda ecaleni kwakhe belele njena izimpahla ezalumbhemi lo zisiwodrophini yami. Ngethuka ngangazi ukuthi ngithini. Engangokuba vele kwasokucacile yayingasekho into engizoyibuza uba yini eqhubekalayo la.
ngave ngaphuma ngaya kubafowethu. Mangiphuma ngiya kubafowethu ngiyobabikela ukuthi hey sengidibene nomhlola ekhaya. Nangu unkosikazi wami unendoda belele embhedeni wami. Siyeke nabafowethu. Uma ngabasifika sifica indoda ayisekho. Ngenhlanhla leyo ngakwazi ukuba ngithathe isithombe ngoba ababengeke bazi bangikholwe abafowethu. Ngabakhombisa ukuthi nasi isithombe, nasi isikhathi. Nangu umkami nayi lensizwa ezenza mina mangaba ngingekho. Ngathatha ke isinyathelo ke sokuthi cha umkami akahambe ngoba kushuthi usomehlulile umendo. Akalandele ke lo muntu lo okuyena yena obona engcono kunami. Wahamba ke waya kwamakhelwane. Uma ngaba eya kwamakhelwane wafonela abakubo bafika salikhuluma loludaba kancane wahamba. Baphinde ke babuya abakubo namakhehla bezozwa kahle ukuthi ngaba into ithini. Salixoxa loludaba lolu ngazi ngabakhombisa nazo izithombe ukuthi nazi izithombe. Mina ngiyafika ngivela emsebenzini ngithola indodakazi yenu unkosikazi wami ulele nomuntu wesilisa endlini yami embhedeni wami. So ngiye ngacabanga futhi ngabona kokuhle ukuthi akahambe ngimdedele alandele lo muntu lo okuyena yena ngoba kushuthi mina angisomuntu kuyena. Bakuzwa ke abasekhweni lokho futhi ke baxolisa nabo ke ngangeke ngize ngibasole ngoba bayasho ukuthi cha nathi lento le oyisibikela yona seyiqabuka futhi besingayilindele. Kodwa ke ngoba ke sengithatha isinqumo esinjana lesi sokuthi ngithi akahambe ayikho inkinga. Bona bazofika bakhulume naye abone ukuthi uyacela yini ixolo noma akazucela. Shuthi ke usisi ke lo okumakoti wami wahamba ke waya enkantolo. Wavula ke icala lokuthi ngimxosha emzini wakhe. Ngokuba ke umthetho ke unokwehluka umthetho kahulumeni nomthetho owethu thina abantu bamnyama. Icala ke langilahla ngokuthi angikwazi ukuthi ngimkhiphe emzini wethu ingasebenzi kukhona abantwana. Uma ngaba ngithi akaphume ngithi abayiphi. Wathiwa mawukuthi wena uyabona uba ngeke usakwazi ukuhlalisana naye, phuma wena umshiye yena. Ngaphuma ke emzini ngamshiya. Nenkantolo futhi yangiyalela ukuthi ngiqhubeke ngifake imali ngoba kunezingane futhi naye kumele ukuzana kumele naye adle. Okay. Ngiyakwenza ke lokho ke. Manje na ke okungidida kakhulu yilokhu ukuthi yena lo umakoti lo wami okanye owayenkosikazi wami emzini okwakuwami nangangifake abantu abadala bakithi kuwona usehlala nalomuntu lo engangimbhaqe naye sekukwabo nayo le ndoda le eyishende isivwa noma yinini kulwams. Manje na ke ngifuna ukuthi ke ningibonise ukuthi
into mangaba isime ngalolu hlobo iye ithwini. Ngoba mina ngididekile angazi kodwa ngeso lami angiboni iright lonto leyo ngoba kunabantu engabangenisa abadala nabagade lwamzi lo. Kodwa sokhona enye indoda futhi yakwesinye isibongo eyenza noma yini kulwamzi lweyo. Bafowethu ngididekile. Angazi ukuthi into enjena iye ithwini noma njengoba ngakhishwa inkantolo yathi angiphume makuthi angikwazi ukuthi ngingahlala naye. Shuthi noba yini eyenzakalayo khona kumele ngingabi sayinake. Kodwa iwari yami ukuthi ngangenisa abantu abadala phaya. Manje sokunendoda yakomunye umuzi yakwesinye isibongo eseyiphendula ikwayo. Aningiboniseni wengane zakwethu, aningiboniseni ukuthi into enjenganalena imiswa kanjani. Ngiyakubona konke okunye kungikhalisa kakhulu ukuthi bamzilwa ngafaka abantu abadala bakithi kuwona.